Yazi kwesinye isikhathi izinto maziba nzima, isimo masisinzima kakhulu, hlangana nezingqinamba kakhulu, hlangana nezinto ezenzakalayo empilweni zethu ezibuhlungu. Mfethu ungasabi uguqa ngedolo ucele kuNkosi, ucele enkosini kumvele inqanga, ucele uthi Baba Jehova Simakade, ngiyacela ungivulele indlela zami zokuphila. Siyacela ungibusisa yonke indawo lapho ngizama khona. Yazi futhi uNkulunkulu uyakuzwa mawuwedwa, kodwa manje baningi uthatha isikhathi ukuphendula ngoba nibaningi futhi icelo zenu nefiso zenu azifani. Kodwa mawuwedwa enkosini ucele enkosini uguqa ngamadolo ukuzwa kangcono, ngoba isicelo sakho nesikhalo sakho uyasizwa kangcono manihleli nibaningi. Ingakho ngithi mawucela enkosini ucela uwedwa ngesikhathi sakho, uyakuzwa kahle. Mhlazani la uzokuphendula khona abaningi ngeke bakhona, abanye bazabe bakubiza ngamagama bathi uthwele. Ungasabi ucela enkosini. Ngiyabonga.